Ayiwe laphaya bakushaya ku-power slap laphaya, bakushaya ngenye impama ubaba lion. Ayabona ukushaya ngempama uphuma igazi, uyakhawunta le mali bakuholele yona laphaya, uthenge i-medication laphaya for u-old lakho, uthenge nefishi for iy'ngane zakho endlini. Yabona ziyagawula ugogo, eish, usilethele enye ifishi laphaya, unikeze u-old lakho u-medication. Yabona ukuthi yazi uNkulunkulu, yazi ngiyazama uthole omunye umsebenzi wokuwasha amawindi emafletini. Usathi uyawasha kuhlephuke nentambo leya, uskrim uthi ngisizeni. Usathi ngale endlini laphaya abantwana bakho bayahlukunyezwa, ufikile omunye ubhuti kanje wesigoro uzodiliza indlu, wena nangu usurvive-ile, wawela phezu kwetende laphaya. Ugogo uzama ukudlisa ingane, balala epayipini, wena usasesibhedlela ngaleso sikhathi. Hhayi masaceda ukurikhava uthi uyaphuma lapha uye endlini, mawuthi mama, ngelakho umthole umama wakho akuchaze